Salibonani ngesonto bakithi linjani siyaphila. Mina ngicanga ukuhamba abantu base South Africa ngiplan ukuhamba ekhaya. But on one condition njalo kusengikhuluma. U30 June akafiki. Ngicela lindodele iproperty yami. Limbhadalele yona. Ngicela izimota zami linkipele zona. Libe selingipha le mali yepetrol yokuya ekhaya yama toll gates. Ama toll gates manzi ekhaya u6. So imali ezangipha yona ama toll gate i2000. And then please give me 5 million. Please give me 5 million. Not for food only. I mean, I want 5 million. Yokukhulisa istatus sami ekhaya. Andi lapha ngizofuna ukuphumelela. Lapha ngizophumelela. So please give me 5 million. When you give me 5 million, mina ngiyahamba ngiya resign igoli. Because imali engilandela lapha ukuthi ngifuna ukuya developer engakithi. So when you want me to go home, please give me 5 million. If you give me that 5 million, I'm going home. Please give me 5 million for ukuthi ngilungise indaba yami yempilo. Bakithi for 5 million nabe sengiright. Vela mvungu liropa. You give me indlela ukuhamba ukhipha imoto zami. You give me 5 million. From there akibathi lutho. Nabe sengiright. Please 5 million for food only. Give me 5 million for food only. Kaba hambe laba asisabafuni. If you give me 5 million, if you give me 5 million for food only, then yeah, all right.